ngakho angifisi ukuthi ibandla lamaNazaretha lifaka umoya einganeni nasenzalweni kamqalo wendlela ukuba kungabe khona ungezwani. Ubunye ngiyabukhalela emndenini msana ukubehlukanisa. Zehlukaneleni nje ngokubanda benu, kepha uNkulunkulu uyamzonda umuntu ozobhidliza umndeni. Ningalokothi maNazaretha ningene ngaphakathi kweindaba zegama lomndeni elithi Shembe. Bayekeni izinto zabo zempilo yabo ebahlanganisa engabahlukanisi, ngoba uma nina nizovuma ukwehlukanisa izingane zomqalo wendlela nani uNkulunkulu uzoyihlakazeni imizi. Khuluma nje abanye bagcwele lapha nje akukhuliswana emndenini, angenelwana niyanukana yonke indlela. Manje ke ngalamagama ngithambani niphindele emakhaya niyokwakha imndeni yenu, nakhe nemphakathi yenu, nakhe nebandla lamaNazaretha lenu, nakhe isizwe sethu kube nokuthula. Niyabona uthuli lubhokile phakathi kwethu. Ningakheli ezeni, kepha nakhele esisekelweni esinguNkulunkulu, ngoba sona simi isikhathi eside sinyakazi lokhu sabakhona siyazalwa. Sikhumbule ukuthi baningi abahambile, nathi ke langa siyohamba, ukuthi uma senze kahle manje abantwana bethu bayokwenza kahle yini bona. Fanele sibakhulekele ngoba bhokida kamizwa idakamizwa bathuma phi etshwaleni, ayiphuzi ingane zithi komcake, azidakwa zinyama phepha, ayifebeli khona kwalapha emhlabeni. Kuyamangalisa lokho. Zonke lezo zinto azikho ebuhleni besizwe, sekukhombeni ukuthi isizwe asakhekile. Ngiyathokoza Ntunga ukubambisana kwethu nawe uma kuza lemkhosi emkhulu kangaka yaseNdlunkulu. Lizibandla lamaNazaretha nalo lizophephetha amadimoni. Ngiyethemba ukuthi nongomantolombane mangabe kukhona abakuphetheyo nabathi bazoza nakho bayoza nje kukhalelisa igubhu ngokamoya ingcwele kuyawubaleka kuze kube ngangothi njalo.